Asikubingelele sikwamukele kunaledi Media Production cela usitshele igama, isibongo, iposition yakho bese siyasithatha sibeka ukuthi yini eyenzakalayo namhlanje ngoba siyabona ukuthi lakho iphume ngobuningi bayo. Bingelele emphakathini wase-South Africa ikakhulukazi owakhelele lapho ePhongolo. Ngikhuluma igama lami uSibusiso owafuleka lapha eMarket. Silakho simele abasebenzi, sizolekelela abasebenzi ey'ntweni ey'ningi abahlangabezana nazo endleleni uma besebenza, ezinhle ezimbi. Sizolungisa lezo zinto njengamanje njengoba sazi ukuthi abantu abaningi ngokwama-wages bayabarobha abaqashi. Kuney'khalo, kunama-case afikayo abasitshela ngawo abantu ukuthi story esithile noma eplazini elithile noma e-hardware ethile kwenze 1 or 2 or 3. Sithe manje siwumphakathi wasePhongolo sasukuma sawumela ilapho samela umphakathi wasePhongolo ukuthi asukumele ungadlalwa ngabantu bakithi abakhele uPhongolo bebona ukuba first priority kulezi zitoro noma kulama-plaza akhona, kodwa abaqashi abangadlali ngabantu bakithi basePhongolo wama-rate ngokwe-Department of Labour. Siyazi ukuthi umthetho uthini owama-Labour, so abantu aba-comply ngayo yonke into efana no-Labour abaqashi ukuze sizokwazi ukuthi sibabone abantu base-South Africa bephile impilo engcono. Abangathi abantu base-South Africa bevuka ekuseni beye emsebenzini noma basePhongolo, kodwa impilo yakho umuntu ingashintshi ngokuthi umlungu noma umqashi wakhe amqashile akamnikezi imali efanele ngabe uyayithola ezomenza ephile impilo engcono. Siyalwa-ke nalokho ngokugebengu uma ungakwazi ukuthi ucomplaye, ufollowe i-instruction yakwa-Department of Labour. So siyadinga ukuthi bonke abakhona abangabaqashi abazi ukuthi ilakho isikhona ePhongolo izosiza umphakathi wasePhongolo. And 2, sizothi kubaqashi yenzani ukufanelekile, sicela abantu ba-outside of the country ababe namaphepha, passport, work permit ukuthi ufuna ukusebenza eSouth Africa, not ukuthi ufike la uzovakasha bese ufika la uthola umsebenzi noma wenza ibhizinisi. So laba bantu laba babhalele abantu bakithi emsebenzini yabo ukuthi bebuye bezosebenza la ey'tolo noma kuma-plaza athile, kufice kugcwele abantu bokufika abanganamaphepha, of which labo baqashi bayabarobha ngokwama-rates abo bantu banikani noma ayiphi imali abathanda banikani because abanayo i-ID, abanawo amalungelo ase-South Africa. So sithi-ke emphakathi sicela sibambisaneni sonke kulolu hlelo esisuqalile esilwenzayo ukuthi sibambisane iy'ngane zenu, especially youth ihlele emakhaya bafowethu. Sifuna ukuyibona ukuthi ingene yona etoro isebenze, kuphuma abantu bokufika kungena abantu base-South Africa. Laba bokufika mabaphume, sisho laba abanganazo iy'mpepha ezifanele ukuthi ngabe uyasebenza la South Africa. Siyabonga kakhulu mphakathi, sicela sibambisaneni siye phambili. uPhongolo solulungisa olwethu, akekho umuntu outside ezokhamba uzolungisa izwe lethu noma indawo. Mhlawumbe sesiyivala nje iziphi itolo noma imisebenzi senihambele nathola ini? Namhlanje msasazi isuku lethu lokuqala lokusebenza ilakhona uPhongolo ikwazile ukumitha nabaphathi polisi ngendaba yey'moto ngakithi, kodwa ikwazile namhlanje usuku lokuqala ukuthi ihlangane nekhampani ephethe ama-security asePhongolo lapha ku-local municipality. Sikwazile ukuxhumana nomphathi wakhona, sihamba ne-meeting naye. Then emva kwalokho Nkosi yami angifuna uqamba amanga konke esibe nakho uhambe kahle, ucomplyile everything. And then kunabantu futhi esitholile ukuthi bazokwenzela ezinye izinto ezinhle ngaphakathi kuyo la nkampani. So ucomply ngayo yonke into njengamanje noma singakaqedi nayo ngoba khona ama-document esiwafunayo, but sizolandelela up until size sifike ekugcineni kuleya kampani ephethe ama-security asePhongolo ku-local municipality. Then 2, njengamanje bangimile ngemigethini lase-Asif ngoba ngibona la sila phambi kwase-Asif, u-Asif une-hardware, so Asif hardware. And then nakhona bese sizwile ukuthi kuney'nkinga ey'khona kubasebenzi bakhona nayo futhi kuwa-complya guys emphakathi. Ngiyabonga kakhulu naye futhi wakhomplaya kaSibiseka njengasebenza kahle naye. Njengamanje kunezinto futhi ezinye
athe ucela ukuzenzela umphakathi, kodwa singeke sikuveze lapha lezo zinto njengezingakenzeki, sizozisho uma sezenzekile umphakathi ozobonga. Siyabonga kakhulu i-first day yethu ibe impumelelo kulento esiyenzayo, ukuthi sifuna ukulwela amalungelo abantu ngokwaleli. Siphinde futhi silwela abantu base-South Africa ukuthi abasebenze, abokuhamba abangangeni emsebenzini yase-South Africa because bangama-visitor labazovakashela izwe lase-South Africa, not ukuthi bezosebenza. Njengamanje sizwile ukuthi kunama-foreigners akhona, kodwa sithe masiziya lapha yokuconfirma ngempela ukuthi kuyikho, sawafica noma uvaliwe kulowo ndawo kwakhona noma lempela asebalekile, asazi noma balekile noma bangenanga ngempela, kodwa sisazobuya size khona la sizokwenza leyo nto leyo. Nala ngaphathi sifuna umshini omkhulu owakuthayela u-operator umuntu outside, but unawo amaphepha awani anakuze we-work permit. Then two, sincelile ukuthi akakwazi ukuthi angasebenzisa umuntu wa-outside lo mshini, sicela ukuthi aqashe umuntu wala e-South Africa emtraine ebe-operator loyo mshini. Sicelile lokho ukuthi la sifuna iskill ethi naye uyajabula because of unayo umuntu amtrainile ngomunye umshini oseneskill. Ihambe leso skill sakhe singamsiza kwinkampani enkulu, ahambe nalokogoli koThekwini ayofuna umsebenzi because une-skill se-operate umshini owakuthayela. Ngiyabonga mphakathi. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. I-position yakho bese sithatha sibheke ukuthi kwenzakalani namhlanje njengoba sibona ukuthi ilakho ihambela zonke iy'toro khona la edrobheni. Siyabingelela kuwe Naledi Media Production. Sithemba ukuthi-ke konke kuhamba kahle kuwena. Siyabona ukuthi umuhle kakhulu namhlanje, uyabukeka wenza umsebenzi wakho umuhle kakhulu. Okhulumayo-ke uMthobiso Ngabamsweli oyilunga lapho aphinde abe unobhala we-region wenhlangano yabahlali e-WPCC. Silapha-ke oKhongolo la singabahlali bakhona njengelapho sivisita zonke iy'ndawo ey'ngamabhizinisi ezizimele ney'ndawo zokudla la kuthengiswa khona ukudla. Sibuka ukuthi ngabe bayakomplaya yini nemithetho ephathelene nabasebenzi, ngabe bayaholelwa yini abasebenzi nesilinganiso esibekiwe uhulumeni waka-Labour Act. Siphinde siqinisekise ukuthi abantu abakhona abangasibo ngokufika la bangasiba South Africa banawo amaphepha ukuthi bekwazi ukuthi besebenze la, ikakhulukazi nokuthi-ke bahola ngendlela efanelekile December. Mhlambe during the day njengoba benihamba sibona ukuthi ningena iy'toro, kukhona yini mhlambe enikutholile okubambekayo noma mhlambe okungekho kahle emphakathini wakithi? Kukhona-ke Naledi sikutholile kwesinye sey'tolo la sithole khona i-energy drink ene-expiry date yakhona ewu-2 years, esibonayo ukuthi kuphambene nomthetho, akufanelekile, isiphuzo esibona ukuthi soletha ubungozi kubantu. Okunye sitholile ukuthi kukhona iy'ndawo la bengakomplayi khona, abasebenzi bakhona baholelwa ngezandla, abaholela imali okungeyona imali efanele bayihola nokufanele ngabe bareyithise yona nge-hour. Saphinde sathola ukuthi abanye abanawo ama-employment contracts, sathola ukuthi kunokuhlukumezeka kwabanye emisebenzini abasebenzi bengakwazanga abanye ukuvuleleka sokuthi befika sibafice bekanye nabaqashi. Abanye ubona ukuthi kuningi abangakusho kodwa bakwazi ukusho bephambi kwabaqashi babo, kodwa-ke baye bathembisa-ke Naledi nabalaleli ukuthi bazokwazi ukusithinta eceleni, sikwazi ukuthi sithole iy'nkinga zabo ezibahlukumezayo njengengozi. Mhlambe ikuphi-ke enizokwenza nina ezilakho uqinisekise ukuthi abasebenzi kanye nomphakathi wakithi oPhongolo uphephile? Esizokwenza nesikuqalile ukwenza ukuvisitha lezi ndawo, sizosebenzisana ney'ntaka zonke ezilwela amalungelo abantu nabahlali kunye nabasebenzi, siqinisekise ukuthi all the labour practices and act is being followed. All people are earning as per the rate, their hourly rate, as well as they are working that 8 hours, that is a minimum hours of a day. So we will ensure ukuthi they are earning imali elindelekile, nanokuthi-ke abasebenzi sizoqinisekisa ukuthi bavikelekile ukuthi Thank you for your time.